amaketanga amabili nabalindi phambi komnyango begcina intilongo. Verse 7. Bheka yafika ingelosi kuNkulunkulu kwakhanya ukukhanya entilongweni. Yamshaya uPetru ohlangothini yamvusa ithi, "Shesha usukume." Ayesezwa amaketanga ezandleni zakhe. Ingelosi yathi kuye, "Gqoka ufake izicathulo zakho." Wenze njalo. Yathi kuye, "Yembatha ingubo yakho ungilandele." Waphuma wayilandela. Wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa ingelosi, kepha wayethi ubona umbono. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili, bafika esangweni lensimbi eliya emzini labavulekela ngokwalo. Baphuma bedlula isitaladi sabasinye. Ingelosi yayisimshiya masinyane. uPetru esesambulukile wathi, "Manje sengiyazi ngeqiniso ukuthi inkosi ithumile ingelosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerode nakukho konke okubhekwe isizwe samaJuda." Babizwi lakho ndamandla lodwa yaphila. uNkulunkulu wethu khuluma ngentando yakho sinakele ebese siyalenza egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Singabala amaBhayibheli bazalwane siphuthumeni kakhulu kafishane. Ngicela ukhiphe ibhayibheli base ngilikhipile kodwa kuyashisa la ePhulpit Bishop basulelo kakhulu. Albone igama likaJesu. Amen. Singabala nje amaBhayibheli bazalwane bese silalela kafushane la. I will be very much short. Amen. Incwadi yezenzo la iyabhalwa ukukhulunywa la ngompostoli uPeter, umpostoli uPetru. Elithi iBhayibheli wake wagcinwa ecela phansi entilongweni. So uma umpostoli eboshwa bazalwane baboshelwa ingenxa yevangeli. Kunenkosi eyilapha okuthiwa uHerode eyinomkhuba ongabathandi abantu abakhuluma ngomunye uNkulunkulu noma ngenye inkosi. Nikhona bazalwane. So manje lapha siyathola iBhayibheli lalifuna lisitshela ukuthi umpostoli uPeter uPetru waboshwa entilongweni. Lithi-ke ekuboshweni kwakhe, etshelmakhathi ekuboshweni kwakhe, nawo ekuboshweni kwakhe uPetru ngesikhathi eboshwa khona into uPetru ayenza engakaboshwa, wafundisa ibandla ukuthandaza. Sanibona bazalwane, ngoba kunezinto ongeke uzukwazi ukuzenza ungaqalanga ukuthi amen. Kunezinye izinto ongekwazi ukuzikhipha kuzo ungakaqali ukuziprepare for ukuba senkingeni. Ndikhona bazalwane, kubalulekile nje uma umzalwane ukuthi whenever before ungene enkingeni qala uziprepare ukuba senkingeni, ngoba vele bazalwane intilongo likhona. Amen. Uthi kuma nabantu abasabakuthi intilongo linjani? Likhona. Uma umzalwane nje ubokwazi ukuthi unetilongo and ungena entilongweni akulona ihlazo. Intilongo nje bazalwane njani? Manje umpostoli uPeter la uPetru walifundisa ibandla ukuthandaza. Amen. Ngicabanga ukuthi ke uma ngilalela kahle ngifunda kahle la ngijeka izibalo uPeter uPetru before afundisa ibandla kwaba uyena futhi umuntu othandazayo. Ngoba kubalulekile ukuthi into eyifundisayo ufundise into nawe uyifundise yona. Ungajwayele ukuba yinto ongeyona, ungajwayele ukufunza abantu into wena ongeyona, but bayilento ufunza abantu into nawe njani oyiyona. Ngoba a better experience is the one that you have been practical of it. Praise the Lord. Ungcono umuntu ongena esimweni okhuluma ngaso kunomuntu okhuluma ngesimo angenanga kusona. Ngithi mina kungcono ukukhuluma ngesimo ongene kunokhuluma ngesimo ongenanga. Ngoba abaningi isizwe sithi indlu yegazi yanetha, ngamanye amazwi igama likhuluma kahle kodwa endlini yalo kubhokokile. Manje uPeter la simbona ufundisa, okay. uPeter la simbona uyaboshwa, but into enhle uPeter uke wa-invest. Ngoba prayer is an investment. Tell your neighbor, prayer is an investment. Tell my neighbor, prayer is an investment. If you want to invest in your life, invest in prayer. If you want a better
gonna exhume you, somebody's gonna take you out. Invest in prayer. Now, uPeter lana invested now I want us to look at these two things. uPeter uke wathandaza yedwa. Wayesethandazile yedwa. Wayesefundisa ukuthandaza ibandla. And ukufundisa kwakhe uPeter efundisa ibandla. Wayefundisa ukuthi nani banabantu abatheste umthandazo. Kanti akazi ukuthi bafake emthandazweni ufaka abantu emthandazweni kanti naye usifakela ukuthi mayesenkile ibona bemthandazeni. Oh, yeah, wafaka ibandla. Wathi thandazani. Ngicabanga ukuthi uma uPeter efundisa ibandla wayecabanga engqondweni yakhe ukuthi nenzela ukuthi uma senenkinga kwakho ukwazi ukuthandazela. Yayingekho inkinga yokucabanga ukuthi naye uzoboshwa engakwazi ukuthandaza. Kanti ngale sikhathi bafaka ubafakela ukuthi nami masesenkile ngingangilibali wakuthandaza wethu singalibali abantu abathandazayo nje abakhohlwa. Haleluya. Sanibona baba. Makhelwane. Cela umthandazele. Nami ngizomthandazisa. Makhelwane. Ungabuye umthandazo. Ngoba umthandazo uma besangena kuwo bandla lenkosi, manje sangena emthandazweni kunento ekwazi ukunqamuka, kunqamuka lento yami. Kugcwele into yomunye umuntu. Abanye abazomthandazo awuvumi ukuthi uyithandazele wena kuphela. Ngoba emthandazweni kunento into yalezimoto lezi ey'donsanayo okuthiwa yini ezifuna ama-breakdown. Umthandazo breakdown uyakwazi ukuyolanda omunye bese ephendula namandla. Praise the Lord. Ngamanye amazwi mabesa abantu abathandazayo siyaphuma entweni yokudilana, siyaphuma entweni yokuthi uyifake yena. Kodwa mabesa thandaza uba lento ukuthi noma mina kuphambela kahle kodwa kuye ukuthandaza ubambe baphelwane okumbhedelayo. Manje umthandazo awuvumi ukuthi osenzeleni wami ashone phansi. Umthandazo is where uhlanganisa abantu. Umthandazo uthatha nowile athi mayewile athandazele omunye nayezwa abadolekina kanti awaqiniswa amandla akhe aqiniswa umculo omunye osegumbini omakhemeleze athi Nkosi ngiphakamise Nkosi, Nkosi mvuse Nkosi, Nkosi akanawo inkosi yebo ngihamba kahle kodwa Nkosi akangaphelwa ngamandla. Yebo Nkosi ngiku-right kodwa Nkosi naye akathola umsebenzi. Umthandazo uhlanganisa abantu. In other words, where we find the unity, wherever you want to find the unity in church, I see practice, but see that umthandazo. Hallelujah. Come on, church, somebody shout amen. I-unity yebandla ayikho ekutheni ukuthi ngiyamazi. I-unity yebandla ayikho ukuthi sinikela kahle. I-unity yebandla ayenziwa ukuthi sishintshana ngey'mpahla. Kodwa i-unity yebandla iqala emthandazweni. Mase ibandla ethandazelanayo asikwazi ukushondana. Asibandla ethandazelanayo asikwazi ukuyekelelana. Asibandla ethandazayo asikwazi ukushiyana. Akwazi ukuyokhoza ngishiyile. Umthandazo awuvumi ukuthi ngishiye. Basiyabantu abathandazayo. Oh, amanye amazwi umthandazo iglubu bafowethu. Uthi kuqaleliwe isingasekho isombululo. Bengasekho nabahlakaniphileyo bese bethi abantu asinayo impendulo. Kanti impendulo ikhona. Impendulo isemthandazweni. Azokela omunye athi angisemphethe ukukhuluma. Athi ibandla lababoshiyelele. Simandla bababasiyelele boshana. Imbrasethelelele boshye. Athi omunye nabangabuzi ukuthi uthini. Athi uyababazeka Nkosi. Uhlele sikhaleni sobukhosi. Abakerubi nabasebenzi ababazi ubukhulu bakho. Athi omunye emva umele sebabodi. Uyitshele kuphi. Elingathwe ngababa. Esemthandazweni kuba nesisombululo. So whenever uPeter
eyifundisa yena kodwa kalishiyanga ibandla. Siyashiyana. Umkhuleko unama investor a court of judgment. Uthatha isihlalo senkosi uHerod usibeke ebandleni. Come on church, come on shout amen. Ngesikhathi efundisa ibandla ukuthandaza uPeter wayengazi ukuthi ususa amagunya kuHerod. Jesus. Leli bandla lenkosi wayesusa amagunya onke kuHerod. Wanikeza ibandla. Ngoba umthandazo wenza bazosindezela becabange basele authority. That they do not hold authority above us. Our authority is on prayer. Manje sabiza umthandazo. Ingoma zabo ziyaphenduka. Ingoma zabo ziyaphenduka. Only thing ongekuyeke ungayeki umthandazo. Hallelujah. And now Peter is showing us something here, my brothers. Amen. That a prayer is not a singular thing. Amen. A prayer is not only solely for you. Amen. But whenever you pray, make sure that you groom partners in prayer. Yeah. Amen. Amen. UPeter uthi uPeter bencwadi ngiyazi uyathandaza but don't pray alone. Amen. Hallelujah. Amen. I know that you can pray, but the mistake that you can do is to pray alone. It's to build an altar that only knows you. Yeah. Amen. Peter, in this book, I do understand that you have power and muscles for you to pray and situation channel will listen and respond. But make sure that you do not pray alone. Amen. Because there are instances whereby you'll be taken and your prayer will not be the one that's going to be acknowledged, but only the one that you'll be praying with. But now, I see him song. Amen. But no, let all your tenders song as it join. Can't allow to by joining some tenders to join in again. Amen. Jesus. Tell Makewan. Tenders Momo Tamanga, the woman Makewan. Tenders Tell Makewan Winkles. Kuluma makamera wingos uthandaza wedwa ngoba kunenti yonke engathi umthandazo wakho. We mustn't be fools to an extent that ngisho lezinto zesizulu zezisho ziyasitshela zithi kulele kunye uma kubili ngabe kuyavusana. Hayi. Because foolishness people are who think that they are powerful when they are alone. Foolish people are people who think that I am powerful. Ume saboni male beke kabanti right imali ina. Let me refer to you. Kuna bantwana utwa bantwana Israel abaka baphume eGibhithe. Benengcebo yonke kodwa balamba benengcebo. Ngoba ihlane alifuni exchange. Ihlane alifuni trade. Ihlane alifuni umuntu ohamba
ngoba indlala yakhona benayo into yokuthenga kodwa ihlathi alifuni into yokuthenga ihlathi lifuna umnikazi wehlathi endleleni usukushiya othandaza nalo ngoba uthandaza uzofuna ukuzothandaza nalo kunezinto ezofuna ukuzothandaza nalo futhi ukufika kusakhahleleni esefika uphela phanda athi egama likaJesu athi egazi likaJesu athi amaJehova bayaphunyula abamazi igama lakho. Jesus. But in your journey, you need people who are going to call up your name. Ungajabuliswa ukuthi makuhlala awubone ukuthi abantu bayahayisa. Jabulisa ujobani abangaboni. And let's look at this one. Uthi ningajabuliswa ukuthi amadimoni anilalela. Kodwa jabulani ukuthi amagama enalojiwe. Leyo ukuthi amagama enalojiwe kusho ukuthi kunomuntu ophethe idayana. So ukwazi wena wethu kwingozi abekhona abanye abantu abazayo. Ngoba uma kukhona abantu abazayo khona yena kusebenza ukuthi uyazazi. Kose nje ukuthi uyaziwa. So now wafundisa ibandla lithandaza. But I do not find a Bible saying wafundisa uthandaza ngesineke. But because ibandla was taught Jema kanda fundiswa. Oh, masikabani. Sambona? Amen. Makela. Ibasebaweni. Angikhumbula uPeter ethi thandazani ngesineke. But ngenxa yethi ngoba kunezinto engadingi le fast, le quick prayer yakho. Ngoba lento yesineke abaqalanga bathandaza. Kodwa isineke sabuild up ngethandaza. Amen. Abazalwane isineke awuthi ngoqala ukuthanda isineke sisho ukuthi be patient. Be patient. Amen. Abazalwane be patient. Amen. Isineke sithi akwenzekanga. Qhubeka. Amen. Isineke sisho umthandazo. Amen. La ngiyaqala ukuthi makuthobatha ngesineke kusho ukuthi umthandazo wabo wabizwa ukuthi noma ejaha athi kuma kancane. Noma lento athi uyimisa kancane. Noma ingasalungi athi no angiyeki into engiyekisayo ukulunga kwesimo. Isineke sithi angiyeki until God responds. Isineke sithi anandaba abantu bathini kodwa ngikwazi impendulo ikhona. Isineke sithi anandaba namhlanje akulunganga kodwa kusasa sithi ngiyavuma kusasa akulunganga kodwa next week akulunganga kule nyanga kodwa next month akulunganga kulo nyaka kodwa next year. Sineke sesingayeki until you be responded. Amen. Nalabo baphakathi wena abathandaze babona ukuthi phela i-hour bayeka. Now uPeter layise wafundisa ukuthandaza ngesineke. Ibhayibheli now I want us to look at this. Asineke uPeter. Asibuke namandla ebandla ethandazayo. Namanje sibuka umthandazo webandla. Bazona bani? Umthandazo webandla. Ibandla is whereby separate peoples, different people gather together. They gather together. They gather together. Tanmakeba nesilungu lesi. Ukusho ukuthi ibandla ingalesikhathi kusuka kwabantombela ezohlangana nabazulu. Kusuka kwabamthembu azongena kuZulu nomthembu. Kusuke owabambatha ezongena kulaba. Kusuke owabamngiba azongena la. Kusuke owabuthelezi angathwali title azongena. Kusuke owabadubazana azongena. Kwandisa ibandla bese kuthiwa yibandla. Amen. Now labantu ababili bahlangana bathi lalelana. Uphethe usetilongweni. So uphethe usetilongweni owethu umthandaza. Amen. Kebakade umthandaza. Now one ingafika si-underline sibuye njengebandla.
bheka yafika ingelosi. Cela phela bheka yafika ingelosi. Ingelosi yona etilongweni kodwa abazalwane basendlini. Amen. So nilanda sesifanele senibabuthe. Then amen makho. Amen. Ingelosi efika kukhona ibandla lazi ukuthi ngalesikhathi lithandaza umthandazo uyaguquka ingelosi. Amen. Because a praying church. Ibandla likwazi ukushintsha umthandazo walo uhambe uyolanda ingelosi ezulwini. Amen. That's a first miracle. Jesus. Somebody shout amen. Amen. Somebody shout amen. Amen. Umthandazo wabo amazwi abo wahamba umthandazo ukuthi kube amazwi. Amen. Bathi manje kwahlangana abantu umthandazo uguquke uye kuba amazwi. Amen. Kodwa uvele kube ingelosi ube imessage. Ngoba ingelosi is a messenger. Ngamanye amazwi umthandazo wabo bawusa uNkulunkulu. Jesus. uNkulunkulu wathumela imessage. Now lalela ngesikhathi uthunyelwa imessage neHoreb noHoreb une message. Bathola kuzohlangana imessage kaHerod. Izohlangana nemessage yasezulwini. Kodwa uthi yasezulwini iphethe amagunya. Iphethe ikhile. Hayi ikhile nezemfimbi. Kodwa iphethe ikhile zomdala. Wezinsuku. U-Alpha no-Omega. Owayekhona amatilongo amabili. Owakhululile. Lifanele. uJesu etilongweni. Owakhululile. Lifanele. uLazarus asethuleni. Kwentanga ukuthi leligunya lihlala. Ligunya lingaphezu kwamagunya. Amen. Umthandazo webandla. Bazalwane bami, uma ibandla lineyinkinga, uselukhuluma. Amen. Nibuke. Makhelwane. Mali ibandla lanomsindo. Uselukhuluma. Yakhumbula ibandla labaIsrayeli. Liboshiwe etilongweni. Thwala akhala. The only thing that draws attention kaNkulunkulu umthandazo. Noma ningahlala noma meetings enze yonke into yekani ukukhuluma yana emthandazweni. Ngoba umthandazo is a fast and easy way of receiving platforms, of receiving response kuNkulunkulu. Amen. Amen. Na uPeter uyaboshwa. Number 1 umthandazo webandla. Ibhayibheli libheka yafika ingelosi yenkosi. Kwakhanya ukukhanya etilongweni. How was the one? Amen. So see, understand the first trauma I began nayo uPeter. I said to him ngeminyama. Amen. Ngoba kunezindawo ofuneka ukungena kuzona. Siye kuNkulunkulu ngoba asiyazi situation ekuyona. Oh, niyangizwa nini? Amen. Angizwa nini? Kubathanda ngizobe siyakuzwa kusho bengizwa. The first trauma that we find here, Baba Umkhize, is that Peter was sent away. Netilongo lalinyama. Amen. What ingelosi sithola in the book of Genesis. Amen. Ibhayibheli kwakumnyama emhlabeni. Umhlaba uwumthwalonto. Ibhayibheli izwi kaNkulunkulu lamemeza. That ungafube khona ukukhanya. I will not be slender or stupid, but by the angel of light. Thunders away, brings light, who not send it away. Brings light. Jesus. Brings light. Amen. Now, who is man? Who is the young? Amen. Kusuti sinjoma sasa ngama faste. Amen. Sanbona ambassador. Amen. Injoma sasa gani? Kodwa uma ibandla lithandaza. Jesus. Kusukhanya kuvele intabeni. Hallelujah. Ungavinjwa nayizinto. Jesus. The first miracle uyokubona ukukhanya kungaphakathi. Kodwa amafastele ngakho. Wasekhaya kusho ukuthi indlela ikhona. Ngoba ayikwazi ukungena ilight. Ingeke access ye light. But
Udonga kimi asesiyona into envimbili. Ngoba ukukhanya kusho ukuthi ukwazi ukudabula udonga. Amen. In other words, I mean nalapho nathiwa indlela yikho. Uma ibandla lingathandaza liyakwazi ukuvulela umuntu indlela. Amen. Yes. That's problem that the church is doing. Njalo bakunenxoxo ebandleni bonke bayahlangana ba-create ama-groups. That it's where kuba nomsindo. Kanti ibandla abantu ba-united in prayer. Amen. Uma ngabe bathi uqhamukayo. Ngamanye amazwi wami umthandazo is the easiest thing yokudonsa umuntu obesecabanga ukukholwa akunamandla. Amen. Uma nifuna ukubona amandla kaNkulunkulu yihambani niye emthandazweni. Amen. Now, iliphepheni kwavela kwangena ukhaya. Yeah. Kwangena umthandazo webandla. Umthandazo webandla ukwazi ukuthatha ukhaya ufana nomuntu. Amen. Noma engabona vela abone. Ngoba yena vele akakwazi ukuthandaza. La sibona uPeter wayengakwazi ukuthandaza. Wayesesimweni lapho adinga khona ibandla elizothandaza. Amen. But ibandla bayafa abantu befe bangene ukuthi ibandla lalithandaza. Ingelosi yathi kuye qoba. Hey. Oh, okay, before sela etilungweni yamshaya uPetro hlangothini yamvusa. A prayer of a church Amen. wakens up. Jesus. A prayer of a church wakens up. Amen. Ngamanye amazwi umthandazo uvusa umuntu obeselele. UPetro wayeselele. Bathi umthandazo wathi siyashayeka njalo. Hallelujah. Kodwa siniyeke. Jesus. Siyacindezela ngazonke. Hallelujah. Kodwa siyavuka. Sifana nomsedani eLibanoni. Lapho khona amanzi awekho. Lapho impande zethu sihlonipha umthandazo bekumuntu engaphandle ubezipha nangamanzi. Sibona umuntu engena kula mnyango ethi ngibuyile. Ubuyiswa yini? Ibandla belithandaza. Bathandaza. Ibandla bathandaza ngento efanele yazoqala ukuthi a praying church. A praying church. Umthandazo walo by a message Amen. brings light. Jesus. Brings light. Amen. Yabona abathi kumnyama Jesus. bafuna umthandazo webandla. Amen. Ngoba vele ukwazi ukuzinyanga wena udinga ibandla. Amen. Inkinga yakho uhamba wedwa, ikhizwa lesontweni uhamba wedwa. Awunabantu othandaza nabo. Jesus. Number 2, a praying church lenza umuntu avuke. Amen. Kunabantu abafile, abalalisiwe ukuthi bayahluleka. Baleswa ukuthi ibandla liwenze umsebenzi walo. Amen. This is my statement again. Kunabantu abaphelele ngamandla balele sebeshiye phansi. Hayi ngoba kuyibona inkinga isekho kubo, inkinga isebandleni. Ibandla lithandaza. Amen. Number 3, a praying church. Ilibhayibheli lishesha usuku. Yeah. Be quick. Umthandazo webandla fastens the process. Amen. Jesus. Umthandazo webandla fastens the process. Jesus. Umthandazo webandla wenza umuntu obenento eyimileyo vele ngikho. Ngoba ibandla lithandaza lithi uNkulunkulu sheshisa. Athi umuntu bese phela ngamandla bese ibandla liyemthandazweni. uNkulunkulu ibandla azoyenza i2 years vele yenze manje. Ngenxa yokuthi ibandla vele lahlangana lathandaza. Jesus. A praying church. Hallelujah. A praying church. Amen. A prayer of a praying church fastens the process. Jesus. Uma ngingathandaza into zabantu abakade zafika kubona. Hey. Inkinga ngihlele endabeni. Hey. Jesus. Inkinga nibuka indaba. Inkinga ibandla libi-confusion. So whenever ibandla libi-confusion, kunabantu abazona into zabo zingasheshi. Because we are finding a reference here. Shesha usukume. Yeah. In the Bible, ngalesikhathi esheshe isukuma ayesewa amaketanga. Hey. Sikhulumile Hawu. Nkosi. Hey. Futhi umthandazo webandla uyisa amaketanga. Hey. Ngamanye amazwi asivumelane nabantu basekhaya.
ungajoyina ibandla lakhe umthandazo ngathandazo. Amen. Uma uthubazana ngabuka ukuthi uma uthubazana vele wajoyina ibandla ngathandazo. Amen. Uma ungibu vele wahlanganisa ibandla manje ibandla liyinkinga khona abathandazayo esontweni khona abangathandazeli. Amen. Khona ababizwa abathola uyathandaza khona abantu abakhethwayo othola bazothandaza. Kusho ukuthi ibandla angafike eqenye ukuthi libe united in. Hallelujah. Uma simthandaza ngono siyothola umuntu mangekho yena ibandla likwazi. Hayi sabonana abazalwane. Manje kwaloku sibani umthandazo sontweni uyaphela. Ngenxa yokuthi ibandla lakahlangani. Manje nakuhlanja ngesimemezele. Bazalwane ukuthi ibandla lakahlangani emthandazweni. Umoya womthandazo. Umoya wokuphila kwezinto. Nalona uphatheleleke ngomthandazo. Lona uphatheleleke ngomthandazo. Omunye kubeka izilimi zikamoya. Omunye kubeka izilimi zikamoya. Kusukela omunye athi ugcwele. Athi omunye yiba washata. Athi omunye uphakeme. Athi omunye uyinkosi. Kungabi into yomuntu oyedwa. Kodwa kube yinto yebandla. Bonke abaphela kuye. Ukusoka kwabakhanda. Ngemali ikhuzela. Iyonele manzi. Uthatha umphefumulo wethu. Uwomele wena. Ibandla lithandazayo. Make ibandla lathandaza. Yabazali bami ngifundisela le. Amen. Sinikeziwe ibandla lithandazayo. Akuthi makhona umuntu ongaphambili ebhekana nempi. Jesus. Esebetha abanye simbonile. Amen. But ngesikhathi kukhona umuntu ophambili obhekana nempi osemuva. Uthi yila bakhosi yenele inkosi. Hallelujah. Ngoba le nto lethi sifuna ifasi njengemlilo. Ngoba ukulimala komuntu ongaphambili ukuwehle kwe-Wi-Fi yethu. Manje ukuze i-Wi-Fi yethu ufuna kusondela okunye. After live connecting. Izoba yi-one esondezayo. Athi ohleli phansi. Umthandazo uyona into yama-intercessors. Athi umthandazo into yebandla. Ake memezele umthandazo bafowethu. Ake siyofuna emthandazweni. Lithi iBhayibheli bonke abankulunkulu bakhuphukela kuye bayothandaza. Amadoda aphakamisa izandla ezingenagazi nengenacala. But we are in praying church. Jesus. Prayer shouldn't be into a department, office administration. But prayer is for everyone. Prayer is for everyone. Now lapho phansi. uNkulunkulu esebenza uzokala uvuma ngaphakathi. Uthi ungcwele Nkosi. Wena uhlele esihlalweni sobukhosi. Amakherubhi namaseraphim ayababaza. Kanti kusho njalo oseceleni kwakho ekhaya ukuvuka ekuseni wathola into yakhe ayisebenzi. Kanti wena usuthi ujela umlilo eceleni kwakhe. Wena wazi kodwa ubiza umthandazo. uNkulunkulu athatha umthandazo wakhanga ndindi nebishop. Athatha owakhulekela phansi awuthi ujele oseceleni kwakho. Athi umuntu ngeke eqhumayo. Akaba kusuka phambili ngeke isuke phambili. Uhlela abantu. Let's are united in prayer. Praise mandatory. Praise our weapon. Umthandazo isikhali. Umthandazo impetho. Umthandazo umsamo. Umthandazo uyinkemba yeSihlola. Amen. Vele banomuntu nje kanti balisamthandaza. Kunomuntu obhedelwa isimo eceleni kwakho. Amen. Manje kuhlela umuntu eceleni kwakho othandazayo. Jesus. Apho umuntu athi into yami iqaqekile. Amen. Umuzisi ngaphandle kathi ngamsesontweni. Kodwa simkhumbule ezobeka izandla. Amen. Kodwa simkhumbule ukuthi wayehleli phezu komuntu othandaza. Hallelujah. Le link is a reference for nasekhaya. Jesus. IBhayibheli ngesuku le-9 hour. Amen. Oh Peter akabuye emthandazweni. Jesus. IBhayibheli because of the anointing and the glory that was upon them. Inkosi akabuye emthandazweni. IBhayibheli kwabekwa bonke abantu abagulayo. Engayokuthi umthandazo is a wave. Umthandazo is a wave. Usebenza in a spiritual reality. Awubonakala masifuna umthandazo sithathe emthandazweni. Isithunzi sawo. Umthandazo unamandla okusuka from
siyenze njani yenze njani Inkosi emhlele yangibhekana ukufihla ihlazo lami lokulisusa phambi kwami umthandazo usenza kuba khona umuntu singahlekisi ngobukhulu bakhe kodwa umthandazo ugqokise nakukhona uhambaze singakhuluma uhambaze kwakhe kodwa kube yithina esimgqokisayo nakukhona ubonakale esakazelile kube yithina esigijimayo ngoba umthandazo wethu ufike uye bemphozo ufihla ihlazo. Imandla wenze njalo yathi embathi ingubo yakho umlandele. Amen. Prayer gives direction. Jesus. Samana samana. Amen. Ukaba basajabula balapha enkozweni. Awubuze ukuthi bangaphamisa na ujabula. Abantu bafisa prayer gives direction. Amen. Prayer is for direction. Jesus. Umlandele. Amen. Futhi wayesehleli phansi. Ay. Engasazi funeka hambe kanjani. Hallelujah. Ngoba umuntu engene esimweni uyakwazi ukubona kodwa bese kufuneka uphinda akwazi ukubona. Amen. Kodwa umthandazo webandla will come umuntu ohleli phakathi follow me. Jesus. Uthi uyonela phuthuma fast. Amen. Mathiwa follow me. Uthi umthandazo ibandla lalela manje awusahambi wena. Amen. Awusahambi wedwa. Amen. Akusadingeka amandla akho. Amen. Asadinga eyesight yakho. Amen. But you follow us now. Umthandazo wenza an army phambi komuntu ophelele ngamandla nizwe. Umthandazo create bodyguards kubantu sesimweni. Athi umuntu ebekade ephelelwe ngamandla efile kusukuma ibandla kasivungu lwethu. Bese nyathela sinyathela khona. Landela thina. Abanye masuthi ipembele kabiza kuwe weyonela. Kusukela namhlanje impilo yethu. Abathuka wena kwi-social media. Kusukela namhlanje bangabethu. Abakhuluma ngegama lakho. Kusukela namhlanje bangabethu. Phona. Sesikhona thina. Sefika naphawa mhlophe. Make wenza abantu phambi kwakho. Ofuna wena. Kumele aqale kithi. Odelela wena. Kumele aqale kithi. Oshaya wena. Kumele aqale kithi. Ayikho into ezoza kuwe. Ngamanye amazwi asekho isikhali. Esilomela uyonela. Amina. Izitha zakho. Izitha zethu. Abathuka wena. Ngamanye amazwi umthandazo uthi akekho thina inhlamvu yeso lakho. Ngoba thina inhlamvu yeso lethu. Umufuna ubona umuntu oprotected. Umuntu othandazelwayo. Can I hear amen in the church? If you want umuntu oprotected. Umthandazo. Konke ngiyibona. Engiyenzwe lapha nazi bathi bani. Walo weblue nation asikabi khulumani. Kade hostel. Ngiyabonga manje ukhuzana bese ngathi abamazi mama. Ukhuzani unama blue nations. Ama blue nation mega keeping ticket. Kade hostel nje. So loud. Wangena. Wagcwala. Kwamnyama bakhanisa amafoni. Ngabuka amandla omthandazo. Ngabuka amandla ebandla. Umthandazo ufana nama-blue nation. Ama-blue nation bakhona umuntu bakowaposta nje ngokhuzani kabi. Bayangena ama-blue nation bafike beyisuse leyo comment. Ukhuzani kuthiwa simbone better ayangena u-administrator wama-blue nation. Athi hayi ngokhuzani. Bese bevele beyisuse i-comment. Ama-blue nation they make sure everything engaphansi kakhuzani must be positive. Now the church must make sure everything engaphansi bishop must be positive. Everything engaphansi bishop must be positive. Siyabizwa nithi ngaye kodwa we embrace this comment. Mama, we are the one we are giving direction. Jesus.
asadile kubona kwakho Amen. ngoba vele mfowethu usekulungile. Amen. Lalela siyazi ukhathele. Amen. Bambelela kithi. Amen. Siyazi wona amandla. Bambelela thina. Amen. Lalela wena nje kwakho nje. Iba sekulungile. Amen. Siyeza thina amaphawu amhlophe. Amen. Siza nengubo. Yeah. Siza nezicathulo. Ukholisa. Lethela umntana, lethela umntana. Siza nengubo. Amen. Ngiza nezicathulo. Noma usiphosele, uthi usaphosele. La makhoshana. Ibandla, vele lithi yiba setilongweni wena hlala etilongweni. Ungasakhazela. Siyazi umithi. Uthuma kanti masiphosele. Siyazi ukuthi uyagula. Siyazi ukuthi awunawo amandla. Uthuma sipho sethu. Uthuma sipho sethu. Ngiyapha epulpit mkhulu ngibekule. Siyazi ukuthi awunawo amandla lapha. Sleep down no toilet. Sleep. Lalela hlala kanje. Wozalela usuma namasha. Hlala kanje. Ngiphela incathulo. Akanawo amandla. Ulele ushayile. Akuthandazeli. Akukhulumeki. Kodwa sesiyafika thina lapha usumama washiphaza. Uyafika mntana mntana. Shaya ngashe. Ayakho abanye bathi vuka. Abanye bathi phakama. Abanye bathi qina. Thathe. Siyena yetha. Asivumi ngaye. Beka namantombe kanjani. Imali emthandaza. Uyasuma namadelele khona. Abusa endaweni right. Nangeleni. Ayobeka. Kwiposition akade kuyo. Gideoni. Aweli namandla. Vuka. Wephatha amandla. Gideoni. Aweli namandla. Vuka. Wephatha amandla. Gideoni. Nokusukela kwamandla. Vuka. Wephatha amandla. Imandla elithandazayo. Jesus. Yabona ujabulise kanjani? Naye akakho. Umangazo umthandazo webandla. Ube sengaba uthi uyofela lapha. Nathi ibandla ababethi. Abafele nodipara. Siyabalanda nodipara. Siyababeka etafuleni lenkosi. Ngoba kunesivumelwano esasenza. Abaningi abasale kumva. Lithi phembela sekudaleni leo. Uyakunenhlanga. Noma ngasena wamandla. Uyakunethwana. Umthandazo uthwala abantu. Abaphelele ngamandla ngaphandle kwanakumele. Umthandazo uthwala abantu. Abaphelele kulena. Umthandazo uthwala abantu. Abaphelele bayagivapha. Lithi bandla wetha nazofela. Ehlane. Ngoba uyizimulo. Labakholwayo. Waphetha amandla. Njengengubo. Uphethe impilo zethu. Asukwazi ukuvuma ngaye. Siyakumetshana. Siyakuthwala. Simuseke efuleni lenkosi. Siphume naye ekilongeni. Asokane ethi glory to Jesus. Thandazo. Jesus. Umibandla thandazo. It's a sign of a praying church. Amen. Akethi umuntu engelesine wena usehlethwa yibandla. Elibabeni naye wathi awuthandela. Bafethu yazi kumnandi. Amen. Usekinye ngefuna wekha. Ngangeke. Lapho thondela. Sikiwa. Masabuzi, masabuzi kiwa. Amen. Sefike zakithi. Jesus. Abafethu. Sefike eyibhala amaphawu amhlophe. Hallelujah. Sithathe siyazi ukuthi uyithi. Amen. Siyazi. Siyazi ukuthi uyithi. Hallelujah. Wesisi siyazi qala nawe umithi. Amen. Lalela sisi. Jesus. Lengalo emithi. uSamuel wethu. Amen. Angiyizwa mina. Iba lengalo emithi. Ukhipo player wethu lo. Manje sifuna ukuthi kufunina. Bese
ufane nokhipho player wethu ibandla ethandaza bandla ethandaza give direction a prayer of the church manje nginanhlebana oza nokuthuka umuntu akakha sawazi uzesopeni mama ngelisopeni vele bonke bangibuka bangibingeleli kanti la manje bathandaza naye bamithisa ngithi nami umsholozi uzungumithisi ayakho sokulahla khona hlala la msholozi ube sibonele sebandla ethwala naye uyomitha uyozuhlawule uyozugamwe uyozushade uzosebenza uzonikela ishumi uzobe nomuzi wakho kusasa ubona uthando bebandla ethandaza sebedlulile kubalili Jesus sebedlulile kubalili bokuqala nabesibili bafike esangweni lensimbi Amen. yabona umuntu bafethu kumele senkingeni namagethi amathathu kwakho Hallelujah. It's a short. sathane lokho umuntu wenza Yakho. ukufunda ukukhuluma nabanje akubali ukungasebenzi uthi uyahlabelela uyathumuya athi okusala kuphuma la awunayo imali yesiko yayazi le yokugqoka kahle ugqoke kahle uthi ususwenkile bese uyakhuluma ukuthi le ngobe ngigqoke la Sunday uvele ukuthi angiyikhumule inkinga uyabantu anothi your prayer partners Amen. los mawungena bethi awusiyayazi phakathi kodwa sikwayiphinda umuntu bazalwa it's very serious yabo usathana lokho umuntu ufika umthathe amvise sangelo qala Amen. lalela chaze kahle ungayi bypass lento ngasikhathi engena wadlule ensimbi akabonanga sephuma wanibonele manje wadlule yoqala ensimbi wadlule igate lesibili wadlule igate lesithathu futhi wayesengene etilongweni Amen. ulithi iBhayibheli wapho utheke etilongweni waseqala igate lokhala lesibili itilongo lingane kwamagate Amen. singaconclude sithi itilongo lalinegate lesi4 mayephuma waqala igate lokuqala waqala lesibili uyazi wayithwala lensimbi lensimbi wangu-showcase Yeah. when devil is placing someone in a prison Amen. he showcases Amen. he showcases now uyazi ukuthi itilongo nani Amen. noma ungathi uyageza nuka kabi phambi kwabantu Jesus. noma ngathi uyapost vele kuthiwa ungigiyelile Hey. noma ngathi uthi uyahlala ekhaya uthi uyathandaza Amen. vele umsebenzi unawutholi devil make sure that ube umuntu ufala abophe inketamo abokubeka igate lensimbi Amen. hey kanti umthandazo onandaba namagate Jesus. kepha phakathi kobusuku Acts 16 verse 25 ingamsavula kepha phakathi kobusuku njengoba phakathi nobusuku in the middle of the night oPaul noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo iziboshwa zabezwa Amen. kwavela ngokuvunguza ukuzamazama komhlaba okukhulu kwasekuzanyazanyiswa izisekelo zetilongo Amen. kwavuleka khona lapho iminyango yonke kwathuluka lezibopho zabo bonke Hallelujah. kwathi umgciniziboshwa ephaphama wabona iminyango yetilongo ivulekile wayesehosha inkemba ifuna ukusibulala ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile now a prayer of an individual a prayer of an individual kwesikhathi akudingi ukulinda abantu bethandaza kufanele uthandazele
uphinde umthandazo wesonto. Ubofunde nawo ukuthandazela. Ngicela uphinde la mina. Unganciki kwesikhathi emthandazweni yabantu. Ngoba uzothi uncike kubo kanti nabo bayathandazela abamthandazeli. Nawe ubofuna ukuthandazela. Buka umthandazo wakho. Make wawuthandaza usetilongweni. Ungavuka setilongweni bese ungathandaza. Ngoba iba setilongweni bese ungakhohlwa umthandazo. Number 1, umthandazo wakho. You must know a right time to pray. You must know the right time. Know the right time. Yazi lento ibuye lapha encwadini yamaHubo. Kwabo kwaboshwa abantu abayizwayo. Wasithiwa bahlabele umhlabelelo wabo. Bathi angeke uhlabele umhlabelelo wethu. So phanyeka amahawu. Baphanyeka amahawu abo. But asizohlabele umhlabelelo wethu ngoba sisemthundweni. You must know when to pray. What time? A right time to pray. La upon nosil. An individual prayer. Bathandaza phakathi nobusuku. Ngoba yazi in the middle of night. Ila kuhamba usuku odala qala usuku olusha. Amen. Bathandaza. Leli Bible bavele badumisa. Leli Bible bamdumisa uNkulunkulu ngamahabu. Izimosha zamezo. Amen. Umthandaza wedwa. Umthandaza kunethembethi yokuqabela nabanye abantu ababoshiweyo. Amen. Bafowethu. Lalela, niboshiwe ekhayeni. Amen. Wena ophethe impendulo. Yes. Ekhayeni bakwenza ama-althari. Amen. Wena. Hayi, thamini. Ophethe impendulo. Ekhayeni akusebenza umuntu. Wena ophethe impendulo. Amen. Uzothi uyathandaza. Amen. Iboshwa nezinye zilizwe. Jesus. Ngoba into yethu ayifihleki. Amen. Number 2, a prayer individual. Kwavele kuzamazana. Asikwazi ukubiza uNkulunkulu. Umbisetilongweni besitilongweni ingasheki. But umthandazo wakho